la lithi khona iBhayibheli umbuso wezulu uzakufaniswa nezintombi ezilishumi. Sayibuka nani le ndaba yezintombi ezilishumi. Sambona uNkulunkulu ekhuluma nathi ngayo. Kulo nyaka 2024 masithi unyaka we-kingdom alignment. Kubalulekile ukuthi sibheke impela le ndaba yombuso ukuthi uyini umbuso, ukuze masi aligna nawo umbuso kube ukuthi nathi siyazi ukuthi yini le esikhuluma ngayo. Sanibonani bazalwane. Ngiyacela ungifundele chapter 10 verse 13 is 10 kuya ku-16. Khona baletha kuye abantwanyana ukuba abaphathe, kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathukuthela, wathi kubo, vumelani abantwana beze kimi, ningabanqabeli, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Wabagona, wababusisa, ebeka izandla phezu kwabo. Siyayazi sonke bazalwane le ndaba ukuthi lithi iBhayibheli baletha kuJesu abantwana ukuthi uJesu abathinte. But lithi iBhayibheli abafundi bakaJesu babakhuza abadala uma beletha abantwana. Kodwa simuza uJesu ethi abavunyelwe beze kuye. Usethi kuJesu ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Nikhona abazalwane? Ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabanjalo. Abanjani abanjalo? Abanjengabantwana. Hallelujah. Umbuso kaNkulunkulu njengabantwana. Ungowabanjengabantwana. Ekufanele beze kuye ukuze bayithole sebengena embusweni kaNkulunkulu. Uqhubeka kuJesu uthi qinisile ngithi yilo naloyo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Manje uJesu sinikeza indaba ukuthi siphoqelekile thina noma ngabe sibadala kangakanani ukwamukela umbuso kaNkulunkulu njengabantwana. Nikhona abazalwane? Manje sinikeza indaba yokuthi yini ebalulekile ngomntwana kanje eyenza ukuthi athi uJesu ongabi njengomntwana ngeke azangene embusweni kaNkulunkulu. Kusinikeza indaba ukuthi asihlole sibheke ukuthi yini le especial kangaka ngomntwana ethi thina sibadala sibangaka asifane nomntwana. Aphinda uJesu uma singafani nabantwana angeke singene embusweni kaNkulunkulu. I-challenge le enkulu kakhulu ekufanele ukuthi ngempela siyihluphe ukuthi yini le ewumahluko phakathi kwethu abadala nabantwana. Alisho iBhayibheli ukuthi asishintshe iminyaka yethu siyehlise sibe abantwana. Cha, alisho njalo. Alisho iBhayibheli ukuthi asibe yingane, sibe yibona abantwana, kodwa lithi asibe njengabo. Siphilise okwabo, senzise okwabo, sifane nabo. Awusanibonani bazalwane? Cela ungifundele sithembile ngokukaMathewu chapter 18. Ungifundele from verse 1 kuyivale ku verse 5. Matthew chapter 18 from verse 1 kuyivale ku verse 5. Ngaleso sikhathi abafundi basondela kuJesu bathi, ngubani okhulu embusweni wezulu na? Wayesebiza umntwana, wamisa phakathi kwabo, wathi, ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe
nisoze nangena embusweni wezulu. Into engibheka la kubafundi, abafundi ngathi babefana nalabantu besikhathi samanje. Le yokuhlezi bebheka ukuthi ubani omkhulu kunomunye. Abafundi ngathi ingqondo yabo yayigcwele ikhundla. Hallelujah. Abafundi babeyitshela ukuthi mhlawumbe embusweni kaNkulunkulu noma ezulwini kuyothiwa imani kancane singenisa eqala abapostoli phambili. Imani kancane singenisa abafundisi phambili. Bambuza lento ukuthi ubani omkhulu. Ngoba engqondweni yabo kugcwele indaba yokuthi ubani omkhulu nomunye. Bathi Jesu sitshela ukuthi ubani omkhulu embusweni wezulu. Na lithi iBhayibheli wabayeka bona uJesu wathatha umntwana wasondeza umntwana wayesethi kubo ngiqinisile ngithi kini uma ningaphenduki. Bazalwane uJesu akakhulumi nabantu ahlangane nabo nje, akakhulumi nabantu ahlangane nabo, ukhuluma nabafundi bakhe. Ukuthi kuyenzeka sibe la sihlale sithi njengoba sihleli nje kanti asiphendukile. Hallelujah. Usethi kuJesu uma ningaphenduki nifane njengalomntwana angeke nize ningene embusweni wezulu. Uma ningaphenduki nibe njengabantwana hayi ngokungena ukuthi anisoze nangena embusweni wezulu. Still yini le special ngabantwana, yini le eyahlukile ngabantwana, yini le ekhethekile ngabantwana na kuthiwa isithembiso. Ngakho-ke yilowo nalowo oyakuzithoba njenganomntwana. Yavela indaba. Nguyena omkhulu embusweni. Yavela indaba. Indaba yokuqala eyenza ukuthi uJesu athi asifane njengabantwana. Usephendula lo mbuzo osixakile ukuthi yini le eyahlukile ngabantwana. Uthi uJesu abantwana bazithobile. Uthi thina noma singabadala kangakanani kodwa siphenduke sifane njengabantwana. Ngamanye amazwi asizithobe njengabantwana. Niyayizwa indaba bazalwane? Usethi kuJesu loyo uyena omkhulu embusweni kaNkulunkulu. Lo ozithobile uyena omkhulu embusweni kaNkulunkulu. Hayi bazalwane, thina asifuni ukuyithoba. Thina sifuna ukuvela. Uyazi mawuke wathi uyangena lapha wavizwa ama-asha athi ama-asha haya ume kancane uthe uyangazi ungubani. Hallelujah. Uyangazi ukuthi ngubani njengomvimba nje. Yini ngoba ingqondo yethu thina bantu abaphilayo kube ngathi ngaba nayo into yokuthi ungathi ungaphakaphalanga kancane, engathi ungavela kancane. Oh hallelujah. Ithina bendimvelo yethu yathanda ukuphakama. Kube ngathi ungasho ukuthi umfundisi umalunga njengoba umbona nje walethwa yimina la esontweni. Kube ngathi ungavela. Mfundisi umalunga njengoba umbona njengamphatha umfundisi umalunga. Mina umphathi wabantu abasha. Kube ngathi ungavela. Awusabonanga bazalwane. Uma umuntu imvelo yakhe ithe ngathi ungagqama. Lapha eminyango bathi kunento ekuthiwa igqama. Uzothiwe esibana ayayithanda. But lithi iBhayibheli mawufuna ukungena embusweni zithobe. Kuthiwa nalowo oyakwamukela umntwana onje abe munye ngegama lami uyangamukela. Selithi iBhayibheli
lo oyokwamukela umntwana onje nami oyongamukela mamazi lo owamukela lo ozithobile nami uthi uJesu uyongamukela lo oyoshintsha afane njengalo mntwana nami uthi uJesu uyongamukela bazalwane ngiyazi abantwana abayithobe kanjani niyabazi abantwana abayithobe kanjani hayi mama sengithenga ndiye la ngithenga amashipsi esihlanu nginikeze nonke ngenwahle nonke abantwana bazokwazi ngoba abantwana bayithobe abantwana bayazi into edinga ukuthi iphakanyeke abayazi abantwana impilo yomntwana umntwana wakhe uma la ekhaya singazi ukuthi sizodlala la ekhaya singazi sizodlala umntwana ahamba ekababa uNkosi ngeke azafika uzofika lapha ekhaya isingwasekho ubaba uNkosi akhipha isinkwa umntwana adle wena ngisho ungalamba kangakanani ngeke uzumtshele umuntu ukuthi ngiswele nikhona bazalwane yini inkinga yaloko thina ngathi uphakama masihamba la endleleni sibona amahlathi mtshaliwe mtshalo siyaxoxa la sithi umhlaba wabelungu mkhulu kangaka abelungu bawuphethe umhlaba sithi thina ungathola lo mhlaba esiwubonayo umhlaba wendoda eyodwa and le ndoda eyodwa ungasuyibone manje ifithi ifaka isikhindi nophaka noma namabhuzu kodwa unikeze nini iphoshinyana encane ezihlahla ezimbili zikaGamtrini ezimbili kaGamtrini hayi ungabona ngisatsheliwe nje ukuthi sizokunika sengiyohamba ngiyobheka imoto messages bangakuphi messages yini ngoba sengifuna ukuvela yini inkinga yethu ukuphakama lithi iBhayibheli ozongena yilo ozithobayo wake wabuza omunye wathi mfundisi hayi siyayizwa lento oyishoyo siyayibona le design osinikezayo ukuthi asifake lapha phambili kodwa le design ayiphelele athi mina kushoda wathi kushoda ikhanda lakho nekhanda likamama mfundisi ima inkinga yethu kube ngathi kanti embusweni kaNkulunkulu kuthiwa the way up is the way down and the way down is the way up mawufuna uNkulunkulu akuphakamise zithobe khona umhlabelelo sasuhlabela kudala sizithobele ebusweni benkosi eyakumphakamisa and abantwana abancane yona into abayenzile leyo kuyithoba umntwana omncane ungamgqokisa isikhindi ezesontweni nangesonto elizayo phinde umayilele umgqokise sona angabi nankingi aphinde umayilele ake uthathe laba bethu uzotheleka lento kade ngigqoke lasimanje lento bengigqoke 6 months ago yini behluko akafuni ukuyithoba abantwana abancane yazi ukuthi iningi lethu lasihlalele nabantwana abancane umntwana omncane umfice ebuko opopayi athi ngibabona bayobuko opopayi uthi ambheka lento kade ibuka nalast week nje umfice ugqolozele ubuka yona uthi ambona kusasa phinda abuke yona mangase kuthiwa ngiyabuya la ngilethi ithuma yami last week ithi intombi ezilishumi bangathi abafundi bedlala ngani umfundi umezo wena last week bekhuluma ngale kodwa umntwana akanayo problem ngokuyithobile yokuhlala phansi aphinda abukela lalela into ayizwile izona thina sifune ngathi ungafika nento entsha kanti kwayona leyo bekhulunywa ngayizola ukoyibambi
angayidlala ngisho ukuze futhi akugolozela angafuni ne-remote. Hayi, angafuni ne-remote. Yebo bazalwane, umntwana manje sibuka i-TV kwaduka i-remote ulele ukuzimalanga hambani phela imphendule noyifika uyibambe kanje. Kunabazalwane la azakhumbule ngesande elandela ukuthi iBhayibheli lakhe akalazi lasho na. Bible we lasho kanti alishiya la esontweni. Akazi ukuthi alishiya la esontweni ngoba vele akalisebenzisa isonto lonke kodwa i-remote nomntwana. Ngisho ubheke abantu kuye esontweni njengoba nje wena kuye esontweni. Nothi nivule emnyango ngene umuntu azoqonda kwi-remote yena. Yazi ubani bamntwana. Umntwana akanandaba ukuthi umntwana uzodlala. Umntwana impilo yakhe yonke akayiphathele yona, akayiphathela akekho umntwana oyiphathele impilo yakhe. Umntwana wonke impilo yakhe yonke uthembele kubazali. Umntwana wena inkinga yakho njengoba unjena nje awuthembele uNkulunkulu. Uthembele kuwena. Kanti uma ungasushintsha ufane nomntwana ungathembela kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Mama usisemfundo abiza abantwana lapha ezantsi athi nonke ngesonto elizayo ngicela nifike no-50 rand. Abantwana bangaze mhlawumbe bamtshele bathi hayi ngeke. Angathi uma wami angakukhokhela nonke la mina angakukhokhela nonke ofunayo akeze uma uzokhokhela. Ngoba umntwana wazi ukuthi umzali wakho unakho konke. Wena uNkulunkulu awumthembe umnini amandla akho. Ngisho uNkulunkulu selitshela uNkulunkulu umnini amandla akho wena fika awumthembi. Ngiyabona umehluko phakathi kwenu nabantwana. Abantwana abanankinga abantwana. Umntwana abanankinga. Uwena nenkinga, umntwana abanankinga. Umntwana into angisho yakhe mephuma la uyodla. Ukuthi wena unayo umntwana mengene esitolo ukhomba ice cream. Akanandaba umntwana ukuthi ephaketheni into. uNkulunkulu fanele sibe njalo. Sifuna izinto ezinkulu kuNkulunkulu. Nathi ingqondo yethu mayicabanga ibone ngathi zi-impossible. Kanti uNkulunkulu wethu is God of impossibility. Thandaza uNkulunkulu athi no hayi uNkulunkulu ngeke ande Nkosi sicela kusizame ngamatuhu. Athi mebheke uNkulunkulu athi hayi uzufasta impela ufasta elitoho. Kanti mawuthi Nkosi ngifuna umnikeze umsebenzi kahulumeni. Nkosi ngifuna umnikeze umsebenzi engizoba nane-medical aid kuyona. Ngibe nempesheni ebhekile Nkosi. Nginikeze umsebenzi o-right. Engani uma besengithatha impesheni ngiqhubeke ngehola. Kuthiwa unanga esandleni anginalutho kodwa ngithemba lo umnini amandla onke. Webazala abantwana benu bazibuyigwi. Ngisho encokola nabanye abantwana uyabatshela ubaba uyisigwili ubaba. Wabona nje ungena ekhaya noplastic wase-Shoprite avela khona umntwana ubaba uyisigwili. Haleluya. Manje asizithobe sithembele kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Akekho umuntu olalela njengomntwana. Amen. Manga sasimamezele ku Sunday school sithi bantwana next week Sunday sicela nifike la ngo6:30. Ngiyatshela into ezobengena la. Abantwana ngisho ngathi abafike ngezikhathi umnyama uzobevusa umzali ekhaya. Uma sithi bazalwane phela sonto wake ungajwayele ukufika wedwa uba ufike nomuntu nje wena awukazi uyizwe yonke into esuyishiya kodwa uma usutshela umntwana uthi bantwana fika nabazali benu next week ungabona abazali bezingane bangafika ngoba umntwana mayesekutshela ukutshela ngempela ukuthi asiye sontweni umfundisi uthena sanibonana awumthinti makhelwane I was one mdala manje
Athina Mahubo chapter 25 umfundele uverse 9 ngoba siqale sezokhulunywa ngomntwana sathola abantwana abayithobile yini umvuzo wabantu abayithobile na fundele uverse 9 Mahubo 25 verse 9 Abathobekileyo ubaholela kokulungileyo. Abathobekileyo ubafundisa indlela yabo. Abathobekileyo uma unjengomntwana uthobekile lithi iBhayibheli uNkulunkulu uholela kokulungileyo. Ngamanye amazwi impilo yakho ugcina usungasayiphathele ngokwakho kodwa sewuphathelwe uye. Mawuphathelwe uye ke uhola akuyise kuloko kulungileyo. Sizwana bazalwane. Futhi mawuyithoba uyena uNkulunkulu okufundisa indlela yakhe. Uma sithi bazalwane ngesikhathi se-praise and worship akungabikho umuntu ohlala phansi sonke sisuke sisukumile sinengeenyanga ngoba sidumisa inkosi athi lo ophakeme ongathobekile sikhankhathele kodwa kungasekudlula intekisa ezansi kubona nyakaza umbhozo ke kodwa makudumisa inkosi ukhathele kodwa masekudlula ukugubumna unyakaza umbhozo kuye. Kukhona into engekho ukuthobeka kukho. Lithi iBhayibheli abathobekileyo ubafundisa indlela yakhe uba akafundiseki umuntu owazi konke. Ayikho into eyinkinga njengomuntu owaziyo futhi azazi ukuthi uyazi. Umuntu ozazi ukuthi uyazi sithi sikhonza siphethe impela elibovu. Hallelujah. Athi mamdlamini le ngoma uyihlabelelanga ngethune right ingamzonzo uyihlabelele ngethune ngale yathuna. Wena indaba ungalandeli lethune esishangayo ungene enkosini ube nawe sebukhoneni benkosi. Inkinga yakho yini? Awufuni ukuthobeka. Hayi ngiyamuzwa ubaba uyikhale livesi alifundayo. Ngiyamuzwa ubaba uyikhale enkulu. Yabona kube yimina ubengizolayi. Awuphinde umthinta kancane makhe ngasho ukuthi nje makhe. Umuntu othobekile uma kuthiwa sasivula izwi lenkosi manje sikhuluma ngezwi lenkosi uba nenhliziyo yokulalela uvula inhliziyo yakhe alalele izwi lenkosi ngokupheleleyo kodwa ongathobekile usuke ethi no le al-interpretwanga ngendlela right interpretwanga ngendlela right. Abantwana mawungasubabuza ukuthi bekuthiwa nesontweni bazokutshela zonke lezi zinto lezi kade sizisho futhi bafuna ukuyibamba bazenze ngoba abantwana bathobekile. Yini thina singafuni nathi ukufana nabantwana? Namanje indlela kaNkulunkulu uyazi. Into eyenza ukuthi ungayazi angakufaka endleleni yakhe right ingoba ufuna ukuthobeka ube njengaye umntwana. Hallelujah. Amfundele sithembile. Matthew chapter 23 umfundele nje verse 12. Angilithandi leli verse ngoba libuhlungu kodwa kufanele silifundile. Matthew 23 verse 12. Kukhona amaverse othi mawuthe kube ngathi ungakhuza umuntu musukulenza ili verse. Ya kuthiwa Kepha yilowo nalowo oziphakamisayo uza kuthothiswa, nalowo ozithobayo uza kuphakamiswa. Oziphakamisayo uzothotshiswa, naloyo ozithobayo uza kuphakamiswa. Abantwana basoze baziphakamisa. Abantu abaziphakamisayo thina
na abantwana bayenza indaba yokuyiphakamisa. Abantwana baphakame. Abekho abantu abakholwa njengabantwana. Abekho abantu abakholwa njengabantwana. Ilevel yefaith ebantwana iphakeme kakhulu, isezingeni elikhulu kakhulu. Kukhona iclip engisanda kuyibona nje ku social media. Ngabona okunye kuyingane, angikholwa ukuthi kunawo unyaka. Mhlawumbe kunaphansi ka2 years, mawuthi kunawo unyaka. Kodwa ngaphansi ka2 years. Kunokunye kulele phansi kwakubo cishe kunala ko 3 months, uyabona kuyaphathwa lo. Lokho okuncane okuna 1 year plus mhlawumbe kubhizi kuthandazela lo, akwazi ngisho ukukhuluma kodwa kubhizi kuthandazela lo. Kubhizi kuyakuthandazela. Thina meke nje nathi nkente kancane ekhanda sigijima ukuphuza amaphilisi. Angisho wrong ukuphuza amaphilisi, kodwa singakomnikezi yena ukuthi Nkosi nanti ikhanda ngilizwa kahle. Baba, egameni likaJesu thela wena ezweni lakho siyobeka izandla kwabagulayo. Akekho-ke manje ongibeka izandla, ngiyibeka izandla mina aliphele egameni likaJesu. Asikabokuzami lokho, asikabokwenzi lokho, kodwa umntwana nikhona abazalwane, ukhona yini la endlini? Ukhona yini la endlini othi mina lento kaJesu athi asibe njengabantwana angiyiboni? uJesu wayazi ukuthi uthini mayethi asifane njengabantwana. Awufundele 1 Peter chapter 5 verse 5. Eka Petro qala isahluko sesihlanu verse lesihlanu, ungivalele na ku verse 7. 1 Peter chapter 5. Ngokunjalo nina basha thobelani amalunga, kepha bonke yembathani ukuthobeka, lithobelane ngokuba uNkulunkulu umelana nabazidlayo. uNkulunkulu against abantu abaproud. uNkulunkulu akamfuni umuntu one-pride. Angiphinde, uNkulunkulu akamfuni umuntu one-pride. uNkulunkulu akamfuni umuntu obokomalayo ohamba amahlobo, ubona amahlobo ayedweni nawo. Meke nje bathi awuthandazele nangumuntu, wathi umthandazele umuntu wabona umuntu ediya washayela phansi, umuze sethi lethana bani. Bazalwane, akusho mina kusho izwi kaNkulunkulu uthi against umuntu one-pride, umuntu ozithwele, umuntu ophakeme. Uthi uNkulunkulu angimfuni lo muntu. Haleluya. Kuthiwa Kepha abathobekileyo ubaphamulusa. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ukuze aliphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Liphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe, ngokuba uyanikhathalela. abathobekile sithembile lithi iBhayibheli baphiwa umusa. Nike libona nabazalwane, ngeke libone mhlawumbe usesitimeleni noma usetekisini noma usebhasini, kukhona umuntu ohamba nengane vele kusuka ingane yakhe awuyazi awumazi ayivele igijimize wena. Ngeke libona kithi ivele nje ifika abanye abasha abanye, uyabona nje yilabo omama laba nobaba abahlinayo ingane vele isale bakhona ingane ivele isale kakhulu ngakusozethu zalokho. Uma ingane yagijima yezabona vele nje yathi wena yazi engqondweni yakho bengathi nginani kambe phaketheni, uvula isikhwama ubona khona ukuyiswidi mhlawumbe engathi ungani. Ngiyabona bazalwane laba bake babone. Haleluya. Kube ngathi ungayipha something njani yini ingane
lana ayifani nonina ophakeme. Yona ithobile iza kuwe ngokukhulisa izodlala nawe wena mase engathi ungayipha something. Kukhona abantu abaphakeme ave sontweni umuntu kanti uphakeme aphume uNkulunkulu ethi akangifuneli ukuthi ngizomnikeza wona. Mase bakhona abanye abafika bayithobe ebukhoneni benkosi. Makuthiwa kuyakhonza bakhonze ngokupheleleyo. Ithi inkosi engathi ngingamuphani lo. Asale lo phakeme asale nje mina kade ngafika inkosi ayenzele lutho kodwa ngibona abantu bafika manje uNkulunkulu banikeza izinto kanti wena uphakeme. Shali izandla bazalana ubone ugoqiza ukuba bayishaya. Uyazi ngesikhathi ubhizi uqalaza abantu ingqondo ayithuli bazana ingqondo ayiphumuli ingqondo iyacabanga uyagula-ke lo akaphilile-ke lo uyafana-ke lo awumela kubani khona. Bazalwane asikwazi ukuthi sithi sikhonza sibe ngey'nyawo sonke sinyakaza. Haleluya, sinyakaza sizwe sisekhoneni benkosi wena uhleli nje. Awucabangi ngathi ukuthi sinjani njengoba sizele. Sho impilo yacabanga uyathatha yabeka. Wake wenza njalo uDavide lithi iBhayibheli wagida ebukhoneni benkosi. Kwasuka umkakhe wadlitha umkakhe. Wathi lo inkosi naye wenza nje. Hayi thina sakhathala. Sike sibone nala ngisho ubone endaweni. Ubone kufika khonze bazalwane bakhonze baye enkosini bazalwane mase kuthiwa senzoyiwe ezwini bese ibona ingene indoda kaNkulunkulu sesezwini ibona ingene indoda kaNkulunkulu yena lomzalwane bengafuni umkhonza njengoba ekhaya ngena sakade hlele ngoba esonke lesikhathi sengena sekuthiwa kuyesu ubengafuni umkhonza lomzalwane ngoba phela before ube umfundisi uqala ube umzalwane. Lo mzalwane ithini into yakhe lo mzalwane? Phela thina sabe futhi umfundisi kuphi umzalwane? Uphakama. Uthi uNkulunkulu against abantu abaphakeme. Abayithobayo bathola umusa. Awukwazi sinayithoba ebukhoneni benkosi. Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Philippians 4, 6 and 7. Sesofuna verse yokugcina sithandaza sigodwa. Philippians wabaseFilipi 4 verse 6 and 7. Khathazeki ngalutho. Awuqale phansi futhi. Ningakhathazeki ngalutho. Awuphinde futhi 10. Ningakhathazeki ngalutho. Njengoba sikhonza nje abantwana benabakhathazeki. Uyathi umntwana wakho ngisho ngaye esikoleni kusasa kufike kuthiwa kufunakala 5,000 esikoleni. Kufunakala 5,000 nje esikoleni. Umntwana akakhathazeki. Nikhona bazalwane. Bathi athi principal nonke abafundi ngifuna 5,000 ngifike no 5,000 kusasa. Umntwana ujahutheka uzahamba athi ujahukuyobika ekhaya ufuna 5,000 5,000 awuke ekhaya. Umntwana kodwa akakhathazekile ngalutho. Bazalwane yonke into oyifunayo noyidinga enkosini ungakhathazeki nokuthi uyokwenza kanjani ke lokho uNkulunkulu uzokwenza ngesikhathi sakhe. Yena uNkulunkulu owathi uSara semdala kodwa umnikeza umntwana. uNkulunkulu uyazenza izinto ngesikhathi sakhe. Uma uNkulunkulu kuthiwa omniscient, uNkulunkulu bazalwane okwazi ukwenza izinto ingqondo yakhe noma ingazami uyicabanga ukuthi ingenzeka kanjani lento ungaphumi ukuthi ingenzeka kanjani uNkulunkulu ayenze. Nikhona bazalwane lithi asingakhathazeki ngalutho ngoba abantwana bethu abakhathazekile. Umntwana mele wathi esikoleni wafica abanye befaka izicathulo zamakhavela
nayo ukuthi ubuye ekhaya ufuna nje isicathulo sekhave ukuthi bazosithola kanjani akanendaba uyasifuna kodwa ngoba as long as abanye benaso nawe uthi unawo amandla aso umntwana akakhathazeki ngalutho thiwa kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokuqhusa kanye nokubonga. Bazalwane abantwana-ke abadlali iy'celo zabo abayifihli abazalwane bagcina iy'celo zabo izinto abafuna uNkulunkulu abenzele zona bangamceli ngisho singathi asithandaze manje umuzi umuntu ngegama likaJesu ngegama likaJesu thandaza ngegama likaJesu thandaza ngegama akafuni ukucela lithi iBhayibheli ukuthi uJesu celani uthi egameni lami ngizakunenzela kuthiwa cela angaceli kodwa uyafuna hayi umntwana akadlali kanjalo ngihamba nenkinga nangomangaliswe ngahamba naye njalo esikoleni kunegaraji sesimasivikela ngakuyona weqalashe ekuseni athi baba masibuye elungithengele imafini ngibizile ngibambe kakhulu isitering bengasamuza lithi izicelo zethu azaziwe kanjani ningakhathazeki ngalutho kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngani ngokukhuleka nokuqhusa kanye nokubonga. Abantwana babambele abantwana bayibambile mase sibuye akasasho ukuthi ucela imafini sozobela aqala ukuthi mafini ubaba ngithengele mafini Ambazi nabantwana bazalana umntwana usayabonga ngibonga ungakwenzi yazi lapho uthi uma ulizwa lequlubozi yazi ukhuluma nami ushaya indicator ungene ngaphakathi uyolanda emafini ngoba umntwana ubambile le principle ukuthi ngisho ungakuyamukeli kodwa ayibonga uNkulunkulu akuzwe libonga avela athi ngimnike engakoyithola engako wena masithi bonga ngoyithola ukuthi ngibongani ngingakoyithola athi uNkulunkulu fatha umntwana uzobona mandlula la dos abantwana bayaqala ukuyibonga ushaya etshela abantu athi awumina uma angithengele ijuice la egaraji ngithengele ijuice ngizokupha atshela umuntu ingane akathi ngizokuphuzisa mase ngithengele laba awayithenga ukuyithenga vele ubone ayithenga le juice kuba sekunabantu ababili asubakoleda le juice yilo okuthengela nalo ophiwa thiwa ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Ukuthula kaNkulunkulu okudlula izinto zonke lithi iBhayibheli ikona okulondolozayo ukuthula kukaNkulunkulu a shalom kind of peace where nothing missing nothing broken lokuthula sikuthola kuNkulunkulu ongenako ukuxokozela enhlizweni ukuthi ngizothatha ngiphathe ngibekele hayi ukuthula kakhulu mawumntwana uba nokuthula ukuthi izinto ezizokwenzeka ukuthi kanjani umntwana kudokodelela nathi bazalwana sibe njalo ngifundele ivesi lokugcina sithembile 1 Peter chapter 2 verse 1 and 2 sikhulele lekaphetho yokuqala sahluko sesibili ivesi lokuqala nelesibili ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke umntwana-ke sithembile ububi nje abantwana into abanganayo abantwana siphendula le nto-ke lethi uthi uJesu kumele asiphendule sifane njengabo siphenduka kanjani abantwana banabo ububi abantwana banabo ubuqili so nathi-ke sasinobubi lobe siyibona nobuqili esinabo singakwazi ukuba njengabantwana ngokulahla-ke manje siyazona bazalwane silahle lobubi esinabo silahle lobuqili esinabo kuthiwa nokuzenzisa siyalahla nomhawu ukuze sibe njengabantwana fanele silahle uyazi ukuthi omunye useqhamuke efaka ingubo entsha kanti umngane wakhe uwumuntu onomhawu athi noma emncoma ethi awuyazi
siyayihle ingubo yakho kodwa umuntu ekususa phansi enyuka nayo kodwa le ngubo kwafana ngale yami nje. Abelungu lento abayenzayo abelungu mayekhuluma nawe ubheke emehlweni usuke ufuna ukufunda lento okhuluma ngayo yini ekubuke bese ngibona umlungu ubuke emehlweni. Laba bakithi uba ubheke nje bangendlela edlula la kwakho uthi umakhelwane ephethe plastic ehleli esinehla noplastic babambeka nje ethi awumakhe njani kodwa uthi umakhe lo wena akabheke ebusweni ubheke oplastic konani la oplastic konani yina naye fangabiza awumakhe ayisiyaphila nathi ma lihlo lakhe libheke kuplastic mahhala lahla amthile ogcina lahla yakhumbula le day lahla kuthiwa nokuhleba konke siye awusoze wezwa abantwana behleba lapha ezansi kwa-Sunday school akuhletshwana lapha ngisho aqhamuka nesicathulo sakhe esihlephukile kuyadlala nje kuyadlala indaba yamahleba ayikho nhlobo ngisho isiketi somunye lapho ku-Sunday school singehla ngaphambili sinyuke ngemuva akikho indaba yamahlebana ngisho amaqakala ngangalingana ayikho indaba yamahlebana lapha ezansi ekamahlebani kuphi njengezingane ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenakunakala ukuze nikhule ngalo kube ngokusindisa. Njengabantwana nabasanda kuzalwa langazelelani ubisi. Umuntu ongalangazelela ubisi uthi lo baba uqeda nini ukushuma ngikhipha ubisi la mina uthi yena uqeda nini ukushuma isikhathi siyamshiya. Kuthi kusasa wozani sinomkhuleko kwihomselo wozani sasa athi nje umuntu angili lapho. Kodwa lithi iBhayibheli asibe njengabantwana silangazelela ubisi. Umntwana omncane abantwana ngiyathanda kakhulu baphatha abantwana besebancane. Muke nje waphatha umntwana omncane indlela ebaphatha ngayo abantwana babamba ngale ndlela le eyenza ukuthi umntwana yabo abe kanje. Umntwana wambamba kanje uvela aphendukele ngawo. Nike ngibona bazala muka mbamba kanje uphendukela ngawo uqalaza ibele uthi ingakuphi ibele ngoba uyazi kumele ngabanjwa kanje. The next thing, ukhishwa bazalwana sibe abantu abalangazelela izwi kaNkulunkulu. Masiphuma la ube nento uyoshaya nini kodwa umuntu uSunday ozayo ngiphinde ngidle izwi kaNkulunkulu. Azikahle kamhlawumbe nawuke walova uSunday owodwa sewuno 14 days wonke ukweletayo wezwi kaNkulunkulu. Ngithi yabona umntwana uyadlalela umntwana azothi kubo lana umntwana usekhaya umntwana uyamthanda nje umhambise la umntwana aphinduka futhi athola indlela yokuphuma aphinda aphume futhi enzela ugijima yaba ume la umntwana vela bona ukuthi kubo wena wedwa wazakhona ubona bazalwane asilangazeleleni ubisi silangazeleleni izwi likaNkulunkulu ube nento ekuphushele enkonzweni uthi angiye enkonzweni ngiyolalela izwi kaNkulunkulu khona umuntu engithi bangibamba imic athi kodwa ubaba akahlabelele ngana ngizohlabelela ngifuna ukufika yini ubisi mina ujaphushe ngihlabele nima sifidizwe ngoba ukuhlabelela kulona ubisi lebekhuluma ngalo la thina fanele silangazelele izwi kaNkulunkulu lithi iBhayibheli ilona lizokukhulisa kulokuba kwetha abantwana once afika ngezwi kaNkulunkulu lithi babe sizobe sesiyakhula ngicela siphakameni simendeni